sifuna ukuthi abantu abaningi abanamathalente uma umuntu wasendaweni yasemakhaya efana naseNkandla ebona umuntu ofana noKhuzani ose-successful kwezomculo ebuya ezodlala ibhola, lokho kumnikeza ithemba. Akukho sokwenza ngcono ngoba vele ukunqoba into yethu, uyabona, sizokwenza nje ngendlela ejwayelekile okuwukushaya abantu because vele siyaziwa ukuthi i-team kaMaskandi idume nje ngokushaya. Esikimini sami konakele kakhulu because ukhona uPhilani, our number 1 goalkeeper, bakhona oKhuzani, bakhona okwazi, bakhona oSminofu, bakhona baningi kakhulu, bakhona ongelovi, ukapteni wethu. Kushube kakhulu. Angisho nje ukuthi yebo, oMaskandi laba sobe singaqala ukudlala nabo abaculi. Sike sadlala nabo konje lo nyaka ophelile. Bahluleka ukuthi banqobe, sabahlula ngo-1-0. Lokho ke kusho ukuthi kahle hle abantu abaphefumula ngenxeba ibona oMaskandi. Ngizobala nje abambalwa ikakhulukazi mhlambe laba abakhona emoyeni, oTshatha, nabakanyuzi, osomnyama, olihlophe, o-Ivan Isihlophe, uLucky Inkosi. Iqiniso lithi thina vele sine team edlalayo, asizuqala ukudlala ngoba nakho kunalama game. Ngakho-ke we are well prepared. Sizobadla nje amagoli ngeke abe ngaphansi kwama5. Ngibophele mina oqala ngizobe ngikhona, ngizobe ngigijima. Ngimbophele laphana uThami Ngubane bathi itubesi. Ngibophele nje baningi, ukhona uKhansel Ntombela uzobe khona laphana. Ngimbophele ukapteni wami laphana umfana kaKhanyile